Ngibabingelele ke abalandeli bekhasi lethu iKhaya TV. Silapha ekhaya lakwaXulu lapho sithe asisondele khona uma sithola umbiko wokuthi kunomshophi othe wavela. Uma sifika ke kule ndawo sifika endaweni yesigameko sihamba namalunga ombutho womkhonto wesizwe. Njengoba wabona nje la ngemva kwethu esitheke ake sisondele nathi masizwa ukuthi kunesigameko esithe sehla emndenini wakwaXulu. Mhlambe ke kulesi sikhathi samanje na ke wena nje awuhlale nathi sizokulandela zona zifresh zinjengoba zinjalo. Wena umlandeli, wena ongakazi subscribe kuleli page iKhaya TV2. Thank you. Ngiyanibingelela ke emndenini wakwaXulu. Igama le onibingelelayo uDumsana kaNgcobo oye asebenze neKhaya TV Khaya TV okuyisiteshi sethu ke sawo la umbutho wethu ukuthi ke sikwazi ukuletha izindaba noma sithumele izindaba zifike ziphelele njengoba zinjalo. So ke sisize lapha ekhaya ngokuzwa ukuthi kunesimo esithe sehla. Mhlambe besifisa ukuba ke nisilandise kafushane ukuthi ngabe kwenzakaleni kwenzakala kanjani lokhu okuthiwa kwehlile kuleli khaya. Mhlambe nje ngizocela uqala usiphe igama ukuthi ubani esikhuluma naye ukuze nabalandeli bekhasi bakwazi ukuthola lolu lwazi ukuthi ngabe kwenzakaleni phakathi kwaleli khaya. Uphumelele Mashaba. Bengingekho ngisemsebenzini kodwa bebekhona bahleke bebheka uma ngabuya ke mina sekuthuma useshonile ushenendlu. Akazi ukuthi kwenza akekho wazi ukuthi kwenzakaleni ngoba nomlilo awubonakalanga ukuthi uqhamukephi. Ukwehla kwalesi sigameko ngabe isigameko esehlenini ngolesingaki lesi esehle lapha ekhaya? Umgqibelo ngo2:30. Mhlambe ngabe isimo sikagesi walapha ekhaya bungenayo into mhlambe beneni notice eniyibonayo ukuthi mhlambe yenze ukuthi ugesi ungabi sesimweni esiright ukuthi mhlambe ungaze ugcine soba nesimo esifana nalesi esenzakalayo. Ugesi wami ungasasebenzi vele kodwa sazi ukuthi noma ubuyile yini ubungasasebenzi bese ngixhume komakhelwane. Okay, no, siyabonga kakhulu sisi. Siyalithola udaba lapha ekhaya ukuthi kunesigameko esehle ngomgqibelo. Uyachaza usisi la ukuthi ugesi walapha ekhaya ubugesi ongasasebenzi. Esexhuma komakhelwane la bekwazi ukuxhuma khona ukuthi akwazi ukuthi ke enze lokukhanyisa akwenzayo. So abayazi ngempela imbangela ekuyiyona ezeyaletha lomlilo owenzakalile. Engithemba ukuthi ke ngabo ocwaningo bazokwazi ukuthi mabebuka ngezimo ababuka ngazo bathola ukuthi mhlawumbe ngabe ibe yini imbangela yomlilo. Yilolo daba ke esilitholayo njengamanje esisazoqhubeka siluke sinilethela kafushane eziqhubeka kuyaphambili ukuthi kwenzakala kanjani. Okwenu nje ukuthi nina nithi stay tuned with ichannel yethu ni subscribe kulona leli page leKhaya TV ukuze nizithole zifresh ziza nomfo kaNgcobo zinjengoba zinjalo. I thank you, I salute.